Ukuthi bengine-anger yalokho bengifisa ukuyibuyiselela kuma ngoba ngimbonise yena akaliboni iphutha lakhe. That time ungithume ephaviliyoni ukuthi angiyomtholela ezinye zezinto. Yes. Uma akuthumayo? Yes. Okay. Usemsebenzini ngaleso sikhathi. Njengoba belungu beshiye umuzi bamshiye nomuzi ukuthi awugade. Mhm. Ila ngathola khona i-angela yokuthi engithume ngekhadi lakhe. Ngathola i-angela yokuthi ngihambe nalo ikhadi lakhe. Sadukelana kanjalo naye. Kwawuqala kwami ukuthi ngizohlala eThekwini. Ngihlale kanjalo ngiqale ngahlala eThekwini ngabhukha amalonji. Kwenye inkathi abuya ngalali kona ngagcina nginokuthi hhayi ngibhukha khona la emgaqweni. Ngihlale ngilala abafethu bazongigada ngaleso sikhathi enginakho ngikubambise someone khona la ngaseBhishi. Kwaze kufike ekuthenini abanye bengibazi la eThekwini bangiyalele ngamatende ngigcina ngasematendeni-ke kanjalo. Manje njengoba ubhukha amalonji nemali vele noma kuleya mali yasemsebenzini kama? Kuyona leya mali kama ngoba enye yayo ngayikhipha enye futhi bengiye ngiyiswayiphele nje kanjalo. Ya kona bekuwrongi ngiyazi angiyiqhenyi futhi ngakho. Nami bengisho ngikwenza unembeza ubungidla ngikwenza kodwa-ke ngokuthi bengidistressa ngaleso sikhathi ngine-anger. Ngigxile lapho ngigcine ngenza kanjalo ngagcine ngilahlekelele kanjalo nekhaya. Ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV. I am uMlangeni Magasela ohlelweni lethu oluthi indoda ayikhali. Namhlanje-ke ngihleli noNtobeko waVikelakazi. Usibhalelile-ke wasethi hayi asize-ke naye udinga usizo ngendlela esingamsiza ngayo akazi nayo kodwa he's hoping for usizo. Hopefully nathi sizokwazi ukuthi simsize. Ngikubingelele bra wami unjani? Hayi ngiyaphila. Siyakwamukela kwi-Black Life TV. Yebo. Awubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakaba bese hlala phezu kodaba lakho bra wami. Yes, sanibonani balaleli bakhaya. Yes, balaleli. Okay, nawe sis, nawe ngiyakubingelela futhi okwesibili. Igama lami nguNtobeko Vilakazi. Ngumfana nje okhuliswe abazali kumina ade bedlala i-character enhle kakhulu kumina. Abeba abazali bebewothisha, nginayo yonke into, ngithola yonke into futhi be-discipline, bekholwa. Bangihambisa lolu hambo lonke kodwa-ke bekuma mncane wami nomkhwenyana wakhe. Baba kaNgubane bona ngokwabo. Yes. So mina bengizalwa udadewabo kaMamncane. Okay. Yes, uma wami nje udadewabo wamamncane wami. So ekukhuleni kwami uMamncane ungithathile ey'nsukwini nje ngathini mhlampe bengiyofunda grade 3. Yes, wangithatha ngakhulela kuyena bengithola yonke into angeke ngiqambe amanga bebengiphethe kahle ngisho ubaba wakwakhe bebe-right nami futhi engifundisa nje indlela. So ekukhuleni kwami mina benginalokho benginokuyiminda ey'ntweni kodwa bengisho into zokugqoka yonke into ebengiyithola futhi bekuba yigama bengiphethe kahle kodwa mina benginakho lokho ukuthi la ekhaya kaNgubane mina ngwakaVilakazi. So besikhona leso sikhala kumina ukuthi uma wami nami ngiyafisa ukukhula noma ngendlela ethize. So uma wami ubeyile nhlobo enganaki eyiphuzela utshwala nani nani. Kodwa bangithathile. So ngokubuka kwami nje ekukhuleni kwami ngithe sengibuka ngabona sosho ukuthi manje njengoba nami sengimfundile lento ayiyona ukuthi akanaki uyinakela utshwala. Ngathi nje njengokuprovide kakhulu akayena umuntu obevela kodwa la bengikhona bengithola yonke into. Kodwa kukona konke kulokho okukhululeka lokho bengumuntu bengayena umuntu okwaziyo ukuthi into noma ngifisa ukucela into ethize noma ngingayithola mengingayicela kodwa bengingakusebenzisi lokho ngoba ngisuke ngikubekile engqondweni yami ukuthi kahle kahle akubona abazali bami labo. Bengisaba ukubahlupha bengingathandi ukuba uhlupho kubona. So kuthe ekukhuleni kwami nami ngagcine ngibahlupha. Ungifundise ngisho ukushayela ubaba Ngubane, ungifundise izinto ey'ningi nje, ungifundise ukuthi uma uwumuntu wesilisa ngisho indlela ade ephethe ngayo uMamncane wami ubemphethe kahle. Kuningi engikufunde kuyena futhi ngalokho ngiyambonga nenhliziyo enhle yakhe abe nayo. Ngigcine ngihlupha ngenze ezinye izinto kuye ngitshontshe ney'moto ngihambe kube yilokhuya nalokhuya kodwa-ke bebehlezi bengithethelele futhi njengamanje nabo siyatholana bangikhonzile basangithathisa okwengane yabo. Banakho ukungicela ukuthi angivakashe nakhona. Although nami mawusumdala kubukhuni ukuya
kunezinto ey'ngahlangene kuwena ukuthi usayokhangeza still namanje labantu engabe manje badla iy'thelo zabo. So kwayilokho-ke kwawukuthi nje uzogcina kufike ekuthenini ekukhuleni kwami sengisukile ngakubona sengizohlala noma sengiyabona ukuthi hayi lezi zinto ebengilindele ukuthi zenzeke bezenzeka ngale kamamncane akusezona la impilo shuthi iyashintsha manje. Sengibone ngazuthi uma wami akangithandi noma yini although engithanda naye kodwa ngezinto zokunganaki nokunaka ezinye izinto nje angisatholi le mfudumalo efanele ngabe ngiyithola kuyena lade ngiyithola ayitholakali kuyena. So sengikwazi ukubona o-wrong bakhe nezinto ey'thize. Yazi ngicela ukubamba la Ntobeko. Ngiyakuzwa ukuthi umamncane basebenza umsebenzi omuhle raising you lapha emndenini kaNgubane. Wasuba nalento leyo ukuthi uyafisa ukukhululeka ukwazi ukuthi uwenze njengengane zakhona even though bona babekutreat njengengane yakhona. Bona bakuphethe kahle abakwenzeli lutho wrong. Inkingi kuwena ekuthenini awuyitholi lento ufisa umamncane mekuma wakho ngoba ufuna ukuba nomzali wakho ukuze ukwazi ukwenza izinto ngendlela ocabanga ukuthi zi-right ngakhona. Okay. So kwaba yilokho kwakuthi nomama esengikhulile siba nokuxabana naye mayiphuzile umuntu oshawudanayo into ey'njalo nje. Ngithe lokho sengikutholile kwakuthi sigcine sixabana nge-lockdown nje bekuwumuntu esikhavanayo naye wavuka ngebhizinisi elithize nami ngathenga ogwayi la ngadayisa kwayileya nto nje kuwumuntu ebengimfeve engihlezi ngenza sure ukuthi njengoba kuyi-lockdown naye emile emsebenzini ngenza sure ukuthi isikhala ngiyasiphesha nami naye kodwa noma simithana halfway naye kodwa ibikhona imali ebengiyenza nami sekufika umfethu omdala kwashintsha kwawuyena engazuthi unakiwe mina ngisanakekile. Umfowenu omdala uzalo yena uma? Uzalo yena uma yona firstborn yama. So ekufikeni kwakhe uyena osethole attention eningi. Nami sengazuthi ngiyinto engekho nje akusabalo kwami kweze ekuthenini sifike ekuthenini siyaxabana kuze kube ukuthi uma uyangixosha kwakhe. Ngaleso sikhathi bekunetohe bengilibamba emsebenzini wakhe naye wagcina ebuyela emsebenzini engazuthi ngo-2021 unyaka usuyophela i-lockdown bese ngathi iyaphela ngoba nayo bese ngena iy'nsuku njalo ngesonto kodwa bengingena usuku olulodwa esontweni ngiyiholela leyo 150 lo. Kuthe ekuxabaneni kwethu sengihlala ekhaya kababa eMlazi ngoba umfethu wangithatha wangishiya ekhaya ozalo umamkhulu wangithatha ekuxabaneni kwami nomama. Ngangithi mina akangishiye la eThekwini kubangani bami ngizobona ukuthi ngizophila kanjani since uma ngixoshile kwakhe. Athi hayi ngiyakwazi ukuyenza leyo nto. Wangithatha wangishiya ekhaya eMlazi wabatshela futhi istory wabatshela ukuthi angithandi ukuza la nginqena ukuthi ngizohlupha abantu fanele ngabe sengikhulile manje fanele ngiyimele. Wabachazela bangamukela futhi ngesandla ezimhlophe. Ngahlala khona kufika isikhathi sokuthi angiye etohweni njengoba ngingena kanye ngesonto ngiyoklina ingadi futhi nobasi wami bekuwubasi o-right obengiphethe kahle. Yonke into bekasho athi hhayi angisho engishoda ngakho uzongisiza lapha nalapha engibuze ngisho ukuthi ngifunani ngempilo. Bengibuka njengomuntu okhuthele izinto ey'ningi bengizazi bengadingi ukuthi aze angichazele kakhulu. So the more bengine-anger for uma at that time mese ngifika emsebenzini bebehambile beye-holding bona sekuDisemba ngokuthi bengine-anger yalokho bengifisa ukuyibuyiselela kuma ngoba ngimbonise yena akaliboni iphutha lakhe. That time ungithume ePavilion ukuthi angiyomtholela ezinye zezinto. Yes uma ukuthumayo. Yes. Okay. Usemsebenzini ngaleso sikhathi abelungu beshiya umuzi bamshiye nomuzi ukuthi awugade. Ila ngathola khona i-engela yokuthi engithume ngekhadi lakhe. Ngathola i-engela ukuthi ngihambe nalo ikhadi lakhe sadukelana kanjalo naye. Kwaqala kwami ukuthi ngizohlala eThekwini. Ngihlale kanjalo ngiqale ngahlala eThekwini ngabhukha amalonji kwenye inkathi abuya ngalali kona ngagcina nginokuthi hayi ngibhukha khona la emgaqweni ngihlale ngilala abafethu bazongigada ngaleso sikhathi enginakho ngikubambise someone khona la ngaseBhishi. Kwaze kufike ekuthenini abanye bengibazi la eThekwini bangiyalele ngamatende ngigcina ngasematendeni-ke kanjalo. Manje njengoba ubhukha amalonji nemali vele noma ikuleya mali kama yasemsebenzini kama? Yona leya mali kama ngoba enye yayo ngayikhipha enye futhi bengiye ngiyiswayiphele nje kanjalo. Ya kona beku-wrong ngiyaza ngiyiqhenyi futhi ngakho nami bengisho ngikwenza unembeza ubungidla ngikwenza kodwa-ke
ngokuthi bengidistressa ngaleso sikhathi ngine-anger, ngigxile lapho ngigcine ngenza kanjalo, ngagcine ngilahlekelele kanjalo nekhaya. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi-ke ngithe nami ngikhona la ematendeni umasipala wasiza ngezinto ey'thize, kwaqhamuka ama-learnership, iy'nto ey'njalo. Kuningi nje okuguqukile, ngahamba ama-rehab, kwakuningi nje kwangathi kuyaguquka. Ngase ngiyokwenza ugesi kule internship ebesiyitholile. Wow. Ngayenza i-theory ngayiqeda, ngayiphasa kahle futhi, okungangokuthi ngabe owokuqala eklasini oshayelwa izandla, uthisha mayeshe ethi isifundo sakhe yena isifundiso yena-ke siphaswa ngale ndlela nje. Ngibe owokuqala, bengu-80% that time. Bekhona abanye engifunda nabo abangaphezulu kwami, kodwa kuqalwe kumina ukushayelwa ihlombe. Lokho kwangikhuthaza kakhulu, kwangenza ngayimisela, okungangokuthi kugcine nje ama-test ade eqhamuka, gcine sengithole o-90. Nami ngingenzi kungigqugquzelile, ngagcine ngiyinikela kakhulu. So sashawa ile nto yokuthi sowenzaphi ama-practical, bashawe yi-base kahle hle ukuthi ngaqhubekaphi ne-internship. Kwastopha konke-ke lapho, okungangokuthi nje bengifiselela ukuthi ziqhamuke izinto ey'njengalezi ama-practical. Abanye bethu besiy'nikele nabo futhi sisebenze ngokuy'khandla nabo, kodwa-ke abanye abantu bayashesha ukugive up bese bengakholelwa kuyona le nto. Kodwa ukufundile. Ngikufundile. So kukhona nje kuningi okunye engikubekile. Nayo iFanda nginako, ngike ngayifonela 2 months back. Yathi iy'nto zethu as soon as ngithola ikhampani ezongenzisa i-practical, ikhona yonke into, ikhona i-uniform ne-stipend isoqhubeka. So izinto zime kanjalo nje. Ngihambe ngifuna-ke kodwa kuloko ngiwafuna lama-companies. Okwamanje angakabi nenhlanhla. So nje ubuhlala laphayana e-shelter, in terms of izinto ezazikhipha ekhaya, ngithi kusho ukuthi wavele wathanda ukuphuza, mhlawumbe yabo wayinikela ey'ntweni engekho right, njengoba ezakwenza ukuthi ube nesibindi ukwazi ukuthi utshontshe ngithathe ngisho imali, yabo ngicabanga ukuthi izinto idakamizwe engiyakwenza wenze lezo zinto ukuthi ngeke ukwazi ukuba nonembeza. Emva kwalokho awukazi usizakale noma usaqinisile noma ingoba imali ayikho, kwenzakalani in terms of that? Njengoba ngisho ngithi kuye umuntu oqondane ngisho nane-rehab, ngike nga-attend i-rehab nge-cathedral. Beautiful. Kanjalo, kodwa ngase ngiba nesimo sokuthi nomuntu obengikhuthaza bengizophuma ngakusasa washona yena, yokuthi uzoshona namhlanje ngiyaphuma ngakusasa. Futhi nakhona angiphumi ngokuthola iy'ncwadi ey'right ukuthi ngithe ngithi ngisebenzisa i-drug test yavele yakhipha isidakamizwa engingakaze ngisisebenzise, okuyi-crystal. I-crystal meth, noma yavela imigqa ayizange ibe positive or straight nje, yayifilisa. So ngokuthi nginegenge bingene ney'dakamizwa e-rehab ngaleso sikhathi, ngoba khona ade benama-permits ukuthi baphume bayobona odokotela, kwagcina nje sekukreshwa yonke into. Nami ngabaleka kunjalo, okungangokuthi sike sabizelwa ngisho emithingini khona e-rehab, ngendlela indlela engangiyinikele ngayo, ngoba ngangiyeke ngisho ukubhema ugwayi sengina 2 days. Ngagangaza ngisho isicapha lapho, ngayithola ngibuyele emuva nje kanjalo, ngendlela engangakholwa ngayo, ngoba khona ngiye khona akukho engikusebenzisile khona. Kodwa-ke ngahluleka ukuba clean ngaphandle, ngoba e-rehab mese ngifika la e-cathedral ngibabone ngakusasa ngiphume ngayizola. Bayasho ukuthi ukubuze la bese kuthatha igazi sibone ukuthi ngempela isidakamizwa usisebenzisile noma cha. Manje lapho bese kulate, ngoba uphathini wami ebengithandana naye ngaleso sikhathi ubeseshonile. Sengibuzwe emgaqweni nje, ngoba ngithe ngisahamba nami abantu besangincoma ubuhle bami ukuthi hey, wazwa right, wazwa khuluphala wanje. Ngezwe emgaqweni nje ukuthi umuntu othize useshonile, yini kuthi ushonile izolo, wena namhlanje siyakubona. Ngiphoxeke ngizama ukuthola-ke nami ngigcine ngitholile ukuthi hhayi, lo muntu lo uhambile ngempela emhlabeni, ekungilimaze lokho. Imali benginayo, ngisho u-350 wami lapho ubusuwakhelene ebhenki, ngenhlanhla bengihola ngebhenki. Hhayi ngiphume kanjalo, ngigcine kuyileso stress nje nokuphatheka kabi, ngigcine ngibuyele emuva kwangempela. Kaningeke ngaphuza-ke. Susuyekile? Sengiyekile, ngigcina ngiyisebenzisa nayo itashi leyo that day. Kodwa-ke ngaphinde kuwukuthi benginenhloso vele yokuthi ngiyafuna kona ukuyeka ukusizakala. Yes.
ngaba nokuhlehla-ke emva kodwa emva kwesikhashana futhi sengicwilile noDisemba ubuhlanga bukhona khona la bese kukuningi nje bese ngingasathatheki kahle. Udidiseka futhi ngala. Yes. E-rehab kanti bayakwazi ukuphinde bakuxoshe mu-content ongabayitholile? Yebo kunjalo. Hawu. Kunjalo ngoba baye bathathe ngazuthi nizodidisa serious. nabanye nesithunzi se-rehab ngathi siyehla. So kwenzeka into ababesathatha story nje kumuntu ayikho into osuke usuba nayo ukuthi ungababambisa ngayo ngoba mina ngithi ngadisappointwa i-drug test. Yona ayizange ibe positive straight nje bekuwumuntu ofilizayo kodwa bese bengenaso isikhathi sabantu angazi bafuna ukudlala lapha. Ntobeka uzwakala njengomuntu ozama ngathi njalo uhlezi unayo le nto ukuzama ukuthi impilo yakhe iqhubekele phambili kodwa futhi akuyeki phambili. Yonke into oyizamayo ibuyisele emuva futhi. Ungazi because now sife saba nenkinga kamama kodwa uma mncane ukhona menza umsebenzi oright. Sesiyabona uma ukuthi akenzi kahle. Samove forward hamba soyinikele rehab ngoba sifuna usizo ukuze siyeke zonke lezi zinto zedami ziqale phansi impilo yakho kabusha njengomuntu ade seyinikele nasesikoleni. Yabo ukuthi afunde wabona ukuthi hayi uyakhuthazeka usho ukuthi kahle kahle ungathola nje ukukhuthazeka okuningi impilo yakho ungayishintsha. Ngingayishintsha kakhulu nginamaphupho amaningi. Maningi ngiwabuke ngithi ngephupho lami ngiye ngisho ngithi idingo zami enginazo nokuguqula impilo yami as a male human being sidalelwe ukuprovide nokuprotect abathandiweyo bethu ekuyimindeni yethu. So nginazo isifiso sokuthi ngiguqule isimo sasekhaya sibe sihle kunalona wonke umuntu benginakho ukulinganisa ukuthi imali engiyidingayo kahle kahle 30 million mengathiwa inkinga zami ziyaphela. Kodwa-ke ngokwazi ukuthi yonke into ayikho into evelise le kanjalo. Kufanele usebenze kanzima. Namanje ngisazama ukusebenza kanzima. Njengamanje ngibhizi nje khona ekhaya ngiye ngaya ngalungisa ngenza izinto ezithize. Bengifiselela ngisho ukuvula i-car wash. Yona umsebenzi engingawubona ngathi ungayistebhisi sokunyukela kweminye. Ngoba emva kwey'nkinga lezi sibe nazo noma ngeke ngabuyela ekhaya ngisuka khona la ematendeni. Naye ngoba e-rehab ufikile azongivakashela khona izimo ezithize sizamile ukuyilungisa nami ngaxolisa ngendlela engixolisa ngayo. So sathola imimoya yethu iphinde itholana kanjalo. Ngase ngiba nasifisa ukuthi nami ake ngiyokwenza into njengomfana ekhaya. Imina efanele anyakaza igcekeni lasekhaya ngenza izinto ezithize. So kukhona kuyabonakala nabantu mebedlula bayancoma nabantu mengihlangana nabo bayasho ukuthi lento yenza kini isibusiso. Njengoba uzizwela-ke nawe mbukele ekhaya mbukele we-Black Life TV echaza udaba lakho uNtobeka ukuthi ulwa naye kahle kahle mina ngokubuka kwami akalwi it's not a system akubona abantu uyakuthatha nje ukuthi ablame abanye abantu kodwa mina ngibona ngathi impi yakhe inaye yonke into ezoshintsha kuyena kuzofanele iqale kuyena wena ofanele uyicommit my brother yes wena ofanele uyicommit ungathola lonke usizo sokunikeza thina ocwepheshe ukuthi bakwazi ukuthi bakululeke still if wena ngakashintshi because yabo uma uyibuka ulandelisisa le ndaba ngibona ngathi mfethu unenkinga ye self belonging but every time uma ukhuluma ngiyabona uraise ipoint lokuthi abantu bebencoma and you love that is why ungakhohlwa ukuthi abantu bebencoma naseklasini bakuphamisa phambili but sometimes empilweni angeke ukuthole kanjalo all the time. Sometimes kufanele wena noma abantu bengancoma ngoqhubeke wenze ngendlela ocabanga ukuthi i-right for wena. Yayizwa into engisho my brother but I believe ukuthi as i-Black Life TV sizama ukusiza ngendlela sikusiza ngayo kwamanje ngicela ukuphosa izintambo ngiyise lapha yana kuma King usichaka siza ukuthi yena usiphatheleni odabeni la Ntobeko. Nina bekashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekande ehlala sezantsi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke nganza kwathi iBlack Life TV igama lohlelo indoda ayikhali igama lami King ngokaluqa insizwa zethu sicaka sisha imponyela mfoka amancinza kancane ededela intombambe sekone Bhambathi Mhlana magwala malana nomunye indawo wakho filanga ngihlihli kanesidinde hlizwa amagidanga ngosemntu abantu zakhehlele kobe mhla zaphuma kubanjani athi ngiyeke zovuka umona uma unayibongo asingene la siza ukuthi lo sisihleli naye la ungubani kwenze njani kungani ela ohlelweni olubiza ukuthi indoda ayikhali sawubona sisi. Yebo sawubona bhuti wami. Nenjani na? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona mntaka mama. Nokho noma mina ngazi ukuthi njengoba ufike la ufike kanjani uzengani kodwa ababukeli bethu lapha abenze leyo mabona kude waba ku 500 subscribers abazi. Cela osilandise ukuthi udaba lakho kungani la. Babukele emakhaya lo phambi kwenu uZandile wakaMsimanga.
Ngihlangane nobhoti uNtobeko wakaVilakazi wangixoxela isitori esibucayi ngale ndlela. Sure. Lesi story sakhe singithintile mina kakhulu njengomhlali waseNingizimu Afrika. Enginethemba lokuthi uma senisizwile le story kukhona ozothinteka. Abese mhlambe ayamsiza ubhoti ngoba kahle ubhoti udinga usizo. Njengamanje ubhoti kunezinto angisharele zona atheme izisho zangithinta. Yingakho ngithe ngabiza labantu baka Black Life TV ukuthi mhlambe mase singishare nabo le story khona la nabo abazobe bese beyathinteka khona nabo njengoba nami ngithintekile ebese kuba khona omsizayo ubhoti ngoba kahle udinga usizo njengoba ngishilo. So le story sabhoti sinzima kakhulu especially njengoba sithinta nefamily isinzima kakhulu. So kangokuba ubhoti ngiyacabanga ukuthi njengoba eze wathemba mina wazongixoxela ngale story sakhe ubefuna ukuthi asizakale egcineni. Enye into engizobe ngicele kuma South Africans ukuthi ungadependeli kakhulu kumuntu ngoba once wadependela kumuntu uzothi mase sukile eduze wakho lo muntu bese uyawapha phansi. Into engiyithole kakhulu kubhoti ngalenkathi engisharela istory sakhe ukuthi yena ubethembele kubantu kakhulu. Like yabona nje ukuntshela nje uke wathembela kakhulu uma wakho kwawukuthi umakha kamnakile. Yambulala le nto enhlizweni. Yamhlukumeza kakhulu wagcina eneenga lo bhoti lo. Uthe noma esethola ukusizakala wangabe sakubheka ukuthi uyasizakala njengamanje wabheka ukuthi mina kahle mina kufanele ngabe ngisizwa usibani bani. Wadependela kakhulu kuma wakhe omzalayo. So engakusho mina ukuthi noma uyalithola usizo ake kuqale nimkhuthaze ngokuthi into mayeseyitholile lento azobe eyitholile akayibambisise abambelele kuyona angasho ukuthi okay ngiyithole mhlambe ezothi uyithole kuwena bhoti uzothi usichaka mesesukile eduze kwami angeke ngisakwazi ukuqhubeka nalento leyo usichaka athi angiqhubeke ngiyisebenzise. Yilokho nje balaleli babukeli bami emakhaya engicela nje ukuthi nimsize kakhulu Nkosi yami umngane nami ngoba uthe mengishara le story sangithinta ngathi nama ake ngithinta abanye ke abazothi mase beseyisho le story kube khona umuntu naye omsizayo ngoba hey unamathalente nangumuntu. Into engiyibone kuyena unamathalente. Yes ngiyakuzwa uyabona indlela oyichaza ngayo lento ngathiwa uyayinarrate uyenza ikhandi story omunye umuntu uyayibuza ngoba kulolu hlelo isikhathi esiningi sizana amadoda asuke elinyazwa abantu besifazane kodwa wena uza as umuntu wesifazane ozwe ubhlungu uma kunendoda exoxela udaba lwayo. Mawubuka la eNingizimu Afrika njengoba amadoda emangaka ekhala nje amadoda angabathola abantu abanesisihe njengawe mangakanani and yipi ingxenye engadlalwa abantu abesifazane nabanye ke besilisa ukulekelela lawo madoda ukuze abuye abamadoda aqotho. Yazi bhoti uselapho la eSouth Africa yonke ake ngithi nje ezweni lilonke jikelele. Kunalento ukuthi nje kuthiwa indoda ifela ngaphakathi. Hayi ngoba enene indoda engakhali. Uyabona ufike uyihlupha indoda umuntu ake ngithi nje njengoba ngumuntu wesifazane uyihlupha indoda umuntu wesifazane. Ithuli. Uphinde uyihluphe ithuli. Angithi by the time wenza njalo ienga iyabhayileka iyaphezulu. Uzwe kuthiwa umuntu umedane wanqoma umuntu wesifazane. Hayi ngobani angisho ngoba ngibakhulumela abantu besilisa. It's just that ithina sometimes esibenzayo ukuthi bagcine sebenze into embi ngoba kuthiwani indoda iyaqinisela. Mina ngizoqeda le nto ukuthi nene indoda ayingaqiniseli ayithi mengabe izofrank ikusho manje ithi sibani bani unginyathelele khona ngoba mina ngizoqala kucicane nginyathele uthula nginyukele ngizogcina kubhozo mase ngifika kubhozo sekwenzakalana emva kwalokho kuzwakala ubuhlungu and manje so ukhipha lesa sibongo sokuthi waqala wenza ku1 no2 no3 so sengishola ukuthi naye kubhodi lento le uthe noma esenethezekile ehleli kahle la kade ehleli khona kodwa ubenaletha silonda sokuthi uma wakhe kwenze ku1 no2 no3 uma wakhe wenza u1 no2 no3 kuyena empilweni yakhe akasa enjoy ubumnandi efanele ubuya enjoy la ekhona but usenalento ukuthi nene uma wami fanele ngabe uyena wenza nenjabulo athena asabe nocela something uthola ukuthi khona into ayifisayo ukuthi ngabe uyayicela kodwa manje abuya bena ukuthi ngeke phela kuyena umzali wami lona yayibona lonto. So yena fanele lapho ke azi ukuthi nina okay impilo ikanjalo akufanele ukuthi okay jabulela lento oyitholayo ngeso sikhathi uenjoy ngoba impilo iphethe enyinto impilo futhi imfishane enjoya ngilento oyinikezwe ngaleso sikhathi uyijabulele ngenhliziyo yakho yonke.
Kanza kodwa singawageqa amagula ngoba nakho asimuki. Sazophinde sihlangane sonke sizwe udaba likabhuti sizwe ukuthi wena-ke njengombukeli iliphi iqhaza ongalibamba. Okhumbula kwindoda ayikhali akukho malana nokuqhakambisa isitori sakhise i-channel ebenkulu. Kodwa makukhona umuntu osizakalayo oyibona emuva from point A to point B ngenxa yethu. Bamba iqhaza-ke nawe njengombukeli sibone ukuthi labantu esikhuluma nabo la singabatakula kanjani. Asiye kwisigcawu sesithathu sibone ukuthi sisiphatheleni. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondleni ophaphekana sasiphinde sabuya kwisigcawu sesithathu la sokhuluma khona nezihambeli zethu sizwa ukuthi ixazululo sithini ngoba funa sifike ekugcineni kwendaba siyayiphetha ke le ndaba abanikazi bodaba bonke sebela igama lami King Sichaka ngokaloqa angihambi ngedwa ukhona umla Ya basho njalo bathi umla Nkosi yami Mathanjana umlangeni Magasela nje bese shilo ku King Sichaka my king napa ko abantu ngizothi ivakashi noma ihambeli zethu ihambe oh my goodness kancane kancane yawo kuzoze kulunga ihambeli zethu bafethu udaba likhulu la wathi ke ngokwesizulu mase ixoxe izothiwa ingoma enkulu Thiwa ingoma enkulu indaba ingoma enkulu anibasha indaba so usisi la ufikile Nkosi yami ngokujwayela ke izinto esizenzayo la I don't think ubhuti bekade kulindele but yaphina ngiyaphila bengakulindele naye ukuthi sizoletha usisi kodwa ke ngoba ukhona la mhlawumbe ngayikhulumela ukuthi kungani nangu ubhuti mhlawumbe akezwe ngawe sifube nange ukuthi wayusibhalela ngiphinde ngibengelele babukele emakhaya ubhuti ngibhalele la kwa Black Life TV ngenxa ukuthi ubhuti wafika kumina ezobika udaba lwakhe suthi-ke la ngihlaba udaba lwakhe ngathi ayi la ngithinta kakhulu silungisa lokuhlabeka okay ngiyaxolisa la ngithinta lolu daba kakhulu ngathi ngeke ayingangami le ake nami ngidlulisele kwabakhulu ukuze lento izwakale mhlambe khona la engasizakala khona ubhuti mhlambe futhi nalenkinga ayibekile kumina ngiyaxolisa nje ukuthi angimtshela ukuthi ngizobhalela ngoba ngathi mengicubungulisisa lo daba ngabona ukuthi lingaphezulu kwami ngase ngalidlulisayo so ngiyacanga ukuthi ukhona ozohlabeka naye njengana ozothinteka naye uyathanda ukuhlabeka lokho naye ke so ngiyacabanga ukuthi ke ukhona ozothinteka ngalolu daba since nami lengithintile nami ngathinta abami abakhulu nabo bazothinteka ngineshow nanokuthi naye umzali mfethu khona lento le eke yenzeke uthola ukuthi umuntu usenza into kanti naye akathandi uthola ukuthi umuntu wenza into like uma wakhe njoba ephuza ngiyaxolisa ukuthi ngilibeke nje ngembaba ukuthi uma wakhe kahle kahle uze kube kanjena nje isusa umzali nami since ngumuntu wesifazane angeke ngim-encourage umuntu ukuthi akagxile otshwaleni akhohlwe ingane zakhe so ngiyacela ukuthi ke naye umama engathi ngelinye ilanga naye angathola ukusizakala mhlambe angagcina egonyulukile ukuthi why egxile emandedane waphuza ngoba uzothola ukuthi mhlambe naye khona into eyamenza ukuthi azangena ophuzweni akhohlwe ingane zakhe ayizalayo so ke nami ke ngitheke ake nginibize ke bafowethu nizosixazululisa lenkinga nanokuthi mengithi ngiyabheka ubhuti la kukhona into afanele ayokwenza ama-practicals kunezinto akwazi ukuzenza umsebenzi wesandla so udinga mhlawumbe umuntu ozomsiza ekuthenini agcine elifezile iphupho lakhe lokuthi ngalo msebenzi lo awenzayo wezandla mhlambe khona umuntu ozobabela athi hawuyazi bengidinga umuntu kanje enkampanini yamthizeni akekeze lo mfana lo azoshaya ama-practical lapho siyasizakala-ke so sengisholo ukuthi-ke ingakho-ke nginibizele bafowethu ngathi ake nize la nizongixazululisa nami ngoba nami ayingangami le ndaba yazi Magasela kunento la ngoba ngeke ngeze ubhuti ukhuluma naye eveza udaba lakhe ukuthi kwaqalaphi kwenzakalaphi mawubuka isitori sami ukuthi uyakuveza ukuthi ube nabantu abamphathe kahle which is abantu abayihlobo sikama wakhe bamphatha kahle abengasoli lutho kodwa wakanga kunjani ngenxa yokuthi ubefile ngazi ukuthi uma wakhe uyinto yokugcina kuyena uma wakhe into njengoba esho usisi unaka kakhulu amankwebevu which is utshwala kunaye yena ubefuna uthando lithola kuma wakhe luza no doesn't matter ukuthi uma wakhe uzanani kodwa mayeze uthando sengifuna ukubuza kuwe njengomuntu wesifazane ukuthi ukubaluleka before siye kubhuti ukubaluleka ukuthi enganeni ube close ibona uthando kwena better than ukuthi ucabanga ukuthi uzosondela kuyona ngoba sekukhona into ephathekayo ethile ezoyikhomisa ngayo uthando
ukubaluleka kwalelo thando lo. As umuntu wesifazane kubaluleke kakhulu. Ngiyazi ukuthi sonke sisuke siqala yonke lento kuba umzali. Nawe usuke uba nengane, mhlawumbe awukho ready but ingane isikhona. And then emva kwalokho usuyabuka ngendlela ukuthi ngikhulisa kanjani lengane. Kwesinye isikhathi njengoba sabantu singafani, abanye abantu bayakwazi ukubalekela ama-responsibilities abo. Omunye umuntu engaqondile ukuyibalekela ngesikhathi ephila, mhlawumbe uthola umntwana, mhlawumbe ngithola umntwana at the age of 18. And then ngaleso sikhathi nami fanele ngiyofunda, nami ngisayibukela ifuture yami, kanti nale ngane ngibhekile. Mhlawumbe ekhaya bese bayayisupport-ke ingane yami. Bangizamele kube ukuthi mina ngisakwazi kuba nobudlelwane close with my child ngendlela efanele kambe ngenza ngayo njengomama. So in this case ngicabanga ukuthi singakuhlezi batshela abantu besifazane ukubaluleka ukuthi have a relationship with your child. Zama noma ngabe ubhizi kangakanani, enza leyo call even once. You understand? Leyo call ukuthi mntanami ngiyakuthanda wenzani ukephi. Mina ngize ngichaze ngithi kanje umntana wakho kufanele umazi wena njengoba nisuke nifuna nikwazi nabantu enithandana nabo. Uyamazi umuntu othanda naye ufika ungazalwanga naye but uyamazi ukuthi lo muntu lo akasithanda isketi uthanda amabhluku. Uyamazi ukuthi akawathanda amabhluku uyakwenza. Same thing applies to your own child. Uyayizwa leyo nto. Uma ubona ukuthi angeneki as umzali ube strict, ibo umngani wakhe yabo. Zama ukulobu zama ubona ukuthi yini ongayenza. Nakhona ngeke uzobe perfect. Angiyamblame umama kodwa at the same time angimblame because impilo sonke sihlangabeza ngendlela engafani. Ama challenges asibhekana nawo awafani. Abanye abantu ama voids abo bawenza kanjani? Bawagqiba ngotshwala. Yeah, understand. Ikhona into engifuna ukuyibuza kakhulu Mosisi kubhuti ukuthi mfowethu ukuveza kwakuningi waveza ukuthi nawe khona la ungenzanga kahle khona. I love that about him. Egcineni uyaveza ngempela ukuthi inento eziningi nje zakho ezithinta wena obonayo ukuthi ngempela le aweqhenye ngazo. Yes. So kuyona yonke lento eyenzakalile nokufundile wena nokutholile mangathiwa kunengane ezalo ma wakho oyiyalayo njengomuntu omdala angathini amazwi akho ekuthenini kuleli gama lesenzo magasela ukuthi kokunye zithembe wena better than ukuthemba abanye abantu ukuthi bazoba khona next to you while unamandla okwenza something. Share your message ke oyidlulisela kubafana abalingana abangaphansi kwakho abakubona njengobhuti. Doesn't matter to uphetheni kodwa ngenxa yegigaba osudlule kuzona nje. Mina ngisho ngithi kakhulukazi kwigenge ekhulayo encane ngoba le into elahlekisanayo kakhulukazi abangani. True. Yes, into ekukhipha ebuwena ngoba emakhaya sifuna ukufulfilla izifiso zabangani. Isikole sikhuliswe ngazi emakhaya nokuthi thina sifunani, sifuna ukuba yini. Into ebaluleke ngempilo nje ukuthola ibalance empilweni. Mande okunye nokunye sengingeza ngemuva. Njengalento esike sijaha ubumnandi izona idakamizwa lezi. Kodwa lezo zinto ingafika ekugcineni mase ukwenze konke okufanele ukwenze. Kodwa emakhaya sikhuliswa ngendlela zokuthi siyafundisa ukuthi mase sibadala funeka siphathe kanjani. Siyayibona nezibonelo phambi kwethu. So nje ngisho ngithi abaqinise futhi kakhulukazi nasesikoleni ngoba isikole esukhiwayo yonke. True. Ngoba nabo ngisho ugebengu mayithi izobe isigebengu enye ayikhohle ngoba nabo budinga isikole. Yabo? Right, mhlambe akasibukele Mlangeni ukuthi ubhuti njengoba echaza uchaza yonke into yakhe siyayizwa and uyakusho ukuthi unobugebengu udinga isikole. Which is a point ebesingayinakile ke thina ukuthi udinga isikole. Kodwa uyakubona ukuhlakanipha kwakhe nokuyimisela kwakhe ezintweni zonke azenzayo ukuthi lo muntu mangabe kuthi ubeyimisela entweni epositive kuningi khona igama ongawalisho ukuthi umuntu akayiphushe ekutheni ayithembe yena then ukuthemba abanye abantu. True, because mulalela lolu daba labhuti kade ngimlalela esikhuluma naye lapha yana singamfaka uma as umuntu ongezanga kahle kuyena. What if uma kwashone na 4? What if wathi uyazalwa washona ngabe ublame aba? Yeah, understand lento engishoyo. So kwamanye ama cases siyakwazi ukuthi vele munenkinga ufuna umuntu ozomblame. However lo munye umuntu usukukhomba wena. That is why mina ngizohlezi ngiqhakambisa lokho ukuthi guys impilo inzima ngayo yonke indlela kuwo wonke umuntu even to your mother nakuyena inzima. But we all trying to figure izinto out ukuthi siya kanjani phambili. In this point uGuy uhlakaniphile angifuni uqamba amanga. I'm not going to take that away from him. He's also self-aware ukuthi ubani yini ayidingayo. For the fact ukuthi yambona akekho umuntu amzondayo noma awukhe understand noma mncane uyasho ukuthi bangisizile nasesikoleni bamsizile nase rehab usiziwe so uba inkinga nomuntu wathi aka rehab washona wayemsiza uya appreciate inkinga uba rehab inkinga uyena sifuna ukuncika kubantu all the time. So sesivala ngoba wena ukhona umuntu wesifazane imessage yakho kubantu besifazane nokusondela enganeni zabo ngendlela ukuthi noma ngakuthiwa ke uyabona ukuthi udadewenu uyiphethe kahle ingane zakho but nawe ube there
for ingane yakho just ukulalela ukuthi ithini ifunani kwangathanga even if ngathiwa akho mali engako ozoyisiza ngayo. Okay, what I shall say mina ukuthi yabona since efikile kumina wangixoxela ngeside lama wakhe. Okay, eze eshila uMamlangeni ukuthi umama angaba wrong angangaba wrong. Ngike ngasho eqaleni ngathi mina mhlambe there is a reason behind eyenza ukuthi umama azacwile inkambeni, but what I know mina as umuntu wesifazane uyisikhukhukazi umuntu wesifazane. Isikhukhukazi isona kufanele safukamele. If kuyisona manje esingafukamela ingane zazo, that's why uthola ingane zihamba ihlala just because imfudumala zithola ekhaya. So ngathi mina kubantu besifazane ake sizameni ngawo wonke amandla ukuthi ingane inakekele noma ngabe uyaphuza, kodwa ukuqale ubheke ingane yakho ukuthi ingane yami i-right yini, yonke into ngiyenzile ngengane yami, ingaziphumi ngoba izophuma iyofuna impilo engcono. Ngani? Ngoba wena awinakile ekhaya. Uthola ukuthi mhlawumbe ingane ake siyeke ukuthi ubhuti umuntu wesilisa, ake sithi mhlawumbe wesifazane wenza kanje umama yena uyaphuza, izohamba iyothola bless, iyothola obani bani ingane yakhe. Mhlawumbe uthola ukuthi uphuzile akazi ukuthi ingane yakhe ikhona endlini ibuyile endlini. Ngicela abantu besifazane ake sizameni noma uyaphuza, angisho ukuthi ningaphuze ngoba vese into esenzeka manje, but zama ngawo wonke amandla. Lo muntu umlethile mhlawumbe umthole 9 months, so uma ungasamnakekela ubani uzomnakekela ngendlela wena obuzomnakekela ngayo wena uma wakhe. Ngoba ngeke mina ngithi umamncane mina uthando ngizomnika lona ubhodi lo angeke ngizifane nothando wena obezolithola kumama. So umama uyena onothando olwanele, uyena onothando oluningi odlulela mamncane. Yeah right, ushilo ukuthi bebemphethe kahle, but yena ngokwakhe ufila as if aluphelele lo thando, kushoda yes lushoda la mama. So yena naye sengibuyela kuyena ubhodi nawe aneliswa ukuthi njengamanje impilo oyithola manje iyona and ungacabangi into negative, cabanga into positive ukuze impilo yakhe iqhubeke ngoba izoma. Kuye kuthiwa yena unganciki ngensika because once yawe insika nawe sho sekuyaphela ngawe. Wena uncike kakhulu kumama ube wazi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uyohamba eze eshila uMamlangeni ukuthi umama let's say kuthiwa akekho ke shuthi nawe ngabe impilo yakhe imile. Ngiyayibona lonto mose ubambelela entweni owazi kahle ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu mhlawumbe uyobuya kuphoca yona noma iyobuyisuka eduze kwakho. Wena be yourself and ucabange uNkulunkulu kuphiwe ingqondo. Wena enza something njoba uphiwe umsebenzi wezandla, dila nokuthi mina nje manje uNkulunkulu ungiphile lokho, ake ngiyiphilise ngalendlela, ake ngiyeke ukuncika kusibani, ake ngiyeke ukuthembela kusibani, ake ngibe yimina. Mfowethu, hayi yabona masingayeka lo sisakhuluma athiwa sasithi amen. Hallelujah. Ngoba uyambona ukuthi no man khonto evukayo unalento, but mfowethu asingavali ungaxolisanga kumamncane, ungaxolisanga kuma, ungaxolisanga kubantu abahlukumeza ebugebengweni, ungaxolisanga kubantu obenze baba guilty ukuthi bayingxenye ukuthi ube nje ekubeni amanye ama decision uyithathele wena, nokubathembisa ukuthi uyimisele ngani ukuze babone ukuthi umuntu ofuna ukushintsha, nanokuthi ke ezintweni osuzazi njengamanje udinga ukusizwa. Ngiyengeza ukuthi khona wafunda na ukuthi wafunda nokunye uyafuna ukuqhubeka. Khuluma nabantu bakho ke isizwe silalele 500 subscribers khona ku Black Life TV. Bayezwa labantu banesihe bayafuna ukusiza. So mina ngingacela nje uqale ngixolise nje ubushini. Ngiyaxolisa nakuyena umama, ngiyaxolisa futhi ngihlezi ngixolisa nakuyena. Nawe kakhulukazi noma mncane wami nefamily yakhe ngixolisa kakhulu. Kuyisifiso sami ngelinye ilanga ukuveza ukuxolisa kwami. Ngokwesinye isikhathi uxolise kodwa kube ngathi ungakhombisa ngezelo. Although lesikhathi samanje izinto zamanje isekelwe imali. Isikhathi esiningi. So bangixolele nje kakhulu nengibahlukumezile alobo bugebengu engibenzile ngoba naye uma kuningi nami engikwenzile kuyena. Angisho ukuthi iphutha lakho ukuba kulesimo engikusona, kodwa ke imina engiyilidele ngaba isiqalo sakhe izinto mhlawumbe ezingiqhelelanise naye igcine zingifaka emaphutheni, kodwa umsuka umnyombo walesimo lesi sisuka ngaye kakhulukazi kungenze ukuthi ngigcine ngime endaweni engayibona ukuthi ngimi kahle. Angiqhuquzelekanga efisweni zami futhi angiholekanga ukuthi ngenze kanjani. So ngagcina ngilandela abangani-ke nokuhlomeka kanjalo. Ngalokho ngiyaxolisa. Nginazo isifiso sokusizwa kakhulukazi ku-electrical bese ngiyichazile ukuthi nawo ngike ngaqeda nge-theory yayo, sashaya ama-companies azosenzisa ama-practical ethu.
besibaningi nje siyimisele ngawo basakhona abanye abafowethu lapha sike sibuzana abanye ngenhlanhla abanye bawathola ama-companies banayo bese siyabuza kubona basho ukuthi hayi isikhala sisavalekile njengamanje ikakhulukazi-ke nabanye abantu-ke bengifisa nje ukuthi hayi abantu bazame ukunikana abanye abantu amathuba yes ngoba sibaningi basakhona abantu la emhlabeni abaphila impilo eqondile kodwa-ke sike sibajaje kakhulu ngekhava yabo abantu cela nje basinike amathuba. Okay. Mfowethu, siyabonga sihambe emlangeni. Uthola kanjani unalo ucingo kodwa-ke la besingafonela khona cela ulisho baba. Ucingo lami it's 081 312 4691 khona futhi nelakho uma ngoba kuyenzeka ngitholakale ngakuyena uma ngitholakala mina yakhe ithi 083 890 Ngisaxhumana noma? Siyaxhumana. Futhi siyathandana naye. Ngikhona ekhaya ngingathini ngiyavela khona ekhaya kodwa ngezimo zokuthi la eThekwini izinto iseduze uyakwazi ukuthola ezinye izinto njengamatoho kanje. Bathi uprefeyana ukulala ekhaya nokulala eshelter. Sengakhulunywa ukuthi idwizwe late kodwa uhlala endaweni esafe which is isekhaya. Yes, isekhaya. Kona angeke ngiqamba amanga manje akukho ukuqhekelana naye siyazama ukupick up la sikhona yes ngiyamnika isikhathi sakhe kodwa ngokuthi impilo ifuna ube na something uzuphila ikakhulukazi uma uyindoda iningi izinto ezidinga. Yini mfethu ngokuphula ulimi wena ufile ngathi uma wakho yamkweleta. Uma wakho the only thing omkweleta yona i-apology. Exactly. And ubonakale kuma actions akho ukuthi uyaxolisa. But umkweleta ekutheni usebenze kanzima uzuyifake emini la ungasafanele ukuhlala khona. Wona sekufanele ngabe ekhaya uzohlala khona straight permanent. Abafowethu emgwaqeni babona mawudlula. Even if ungathiwa per week usebenze kabili as long as umzali wakhe ebona ukuthi uyazama. Lokho kuzoba ngcono kunokuthi ekhaya uvakashe. Because indlela yokuthi akuthembe izoya ngokuya ingafuni ukubalance because usemningi endaweni la omone uhlala khona. Ungcono wena ekhaya ila mina ngiprefer ukuthi ngabe umningi khona. Abafowethu ngababona isikhathi babona ngaso kodwa ekhaya bemningi sengakhulunywa ukuthi mawuzama uthola amatoho amabili amathathu kodwa uwathola usekhaya. Ngeke umakho azakufuna impuphu ngenkani azafuna irice ngenkani ufuna ingane yakhe iphila ufuna ingane yakhe iclean ufuna ingane yakhe iloya mfana osmart esimbona namagasa lakhe nesmart. Ngoba eqaleni bengeke ngakuveza ukuthi ekhaya sengumuntu osondelene nekhaya njengamanje ngoba kunenkolo engeke ngathi ngizama ukuyilandela nje naye ingikhiphile kakhulu ebanganini. Ngizama ukuyimela kona emaphutheni ami ngikufundile ukuthi fanele ngithole indlela yokuyibhalansela mina nginakho lokho but nekhaya ngiyathanda ukukhombisa in future nami mase nginezingane ngitshengisa ukuthi hayi nakho la ngiqhamuka khona. Yes njengamanje ekhaya khona into engiyenzayo nje ekhaya ngikhanda umthangala ngiyabonakala ushintsho lami ukuthi ngikhona bavezeleka abaningi bayindoda njalo. Yes so nje ngumuntu vele ukhuthela ukuthi noma ekhona mengikhona ekhaya futhi isikhathi esiningi ngisho khona elokishini abangiboni hayi ngoba nginezitha nobani kodwa abafethu banakho ukuthi mfethu why uyivalele kanje sengafunda lokho kuyigwema into eziningi ngihlale ndawonye kodwa baye bathi mawuhleli ndawonye khona ingoma ebikisho ukuthi uzoyithola kanjani uzoyithola kanjani hlele khona so kunjalo ngiye ngiphume ngalezo zimo nje bafowethu asambeni uhlelo lude kakhulu anenze kanje imthinteni kule number ekhuluma ngayo nemlekelele kulokho afuna ukulekelela ngakho umfana lo semncane ofuna ukukhula ofuna ukushintsha entweni engamaphutha ayenzile uzoba ngcono kusasa nizobe seneyingcoma nithi nibambe iqhaza empilweni yakhe akasa hayi ngabe sengiyayona injalo kanza kwethu signing out. It's the Black Life TV.